Molweni. Molweni kanene. Angizokuthatha isixhosa. Hey guys. I'm so tired. Ngifuna ukuya endlini. Mana kuhlezi kuba ne-meeting vele late. Hello Nab. Kuhlezi kuba ne-meeting vele late. Inkinga yazi ngibuka ukuthi bazoze beyithathe leya ndawo kumele ngilinde ngeke. Kube ukuthi mhlawumbe kule weekend ngiyamove. Hayi, khathele ukuhlalela laphana hayi ngisafuna. Yes, it's 4 minutes away from la uma uhamba ngemoto. So nje I think ndiza kuyithatha kalokho. Bode? Yes, ngulu nabo lutetele. Yes, but buthi masishaya kwi Honda Amaze ne? Ubuthi ndikwenzele ikoti. I can do 10 guys ngizovalelisa singizohamba. Ndithi ndingayithumela ekseni because bizocela manager amanda assist ngayo ibe solid bendle. Okay, ndizozama ushaya Ngithanda incwadi yami so that ngizovela ivuke ngiqale ngawo. Then okay, ngifake i-email kulena ubungisendela yona. Okanye apha WhatsApp. Nekuphi guys? Oh, okay, Mr. Mngeni. Imanager yakhe. Inatshika isenimi yakho Mngeni ne? So 6. Sila. Alright, Mr. Mngeni. Asisete ixesha lika 9 o'clock basebenzisa. Ngifaka ku-email. Okay. Njengosi kakhulu Mr. Mngeni. Nakanjani senzozama ucommunicate nawe? Kanjani? Jabulela kakhulu nje. Uthombo? Yes, Mr. Mngeni. Yes, Mr. Mngeni. Catering. Okay, ngizozamela ngomso khona umuntu angabazi. Okay, ngimfundo. Bonga mntu. At least lapha ngizolongoka nami ngize emsebenzini ayi angilinde ngaze beyithathe le ndawo. Kunesicefo ufunda ukuhlala. Yo. Sindokoza kanjani? Anjeni ngizothenga imoto guys. Usafika ushezi muphi guys? Ubala uthi ushezi. Oh, ushezi wena. Wena madoda, hayi congratulations Mr. Angiyabongela. Man, ilo validated. Lobe. Man, sasithini isizathu ku khathi decline. Leya moto leya. Yathi ungitshengisa. Hayi bo. And i-IT score yakhe bathi Encane. Hayi ngeke. Hey bo.
Hey, shame. Umuntu uselahlekelwa yithemba-ke manje kwenzakala ntoni? Hayi nansi asifani indaba esisebenzayo. Asifani la sisebenzisayo ne? Amabhenki. Okay. Ibandla. Nale linye lithinga kwenye indawo. Alright, bhuti wami. Ufumene yeyiphi inhlobo? Congratulations, bhuti wami. Congratulations. Hayi nami ngimzama phela ngicala, but yafuna le nansika le. Yafuna le deposit ye-12,000, but bese ufumene i-offer namhlanje ukuba at least uze ne-2,000 and bakuze imoto, but xa sewufumene no problem. Congratulations, bhuti wami, congratulations. Oh, sorry bana yo. Buhlungu le nto leyo Nxesi. Mthembi Ngcobo unjani? Oh, uShezi wasehlalankosi. Alright Shezi. Iyangifanele le filter ngiyayithanda. Ngiyayithanda leya ndawo engiyoyiviwa yazi inkinga space encane. Angazi uma ifinisha yami izonelani lapha. But ngoba isitulo zasemsebenzini ngicabanga ukuyithatha. Hey, nala ngihlala khona ngihlala le kude. So nje sengifuna ukumuvela endaweni eseduzane manje. Sonze njani vele? I think into zombhede ngiyinele inama-pedals. Cause wardrobe ngibona ngathi usondele kakhulu. But 1 bedroom nje right. Luseduzane. Hayi namhlanje umuntu uzofika ebusuku endlini. Hey, lona ubungasebenzi nemall. Busy. Ngisangihlala ePortchepstein ngisanda ngimovela la guys. Sengisebenza halfway ngidayisa imoto, odinga imoto nje angithinta inamba yami lapha kwi-bio. I-credit score yakho kumele ibe 610 kuyaphezulu. And kumele uhole u-8,000 ngale. Yeah. Ngini check guys. Hey, but I saw pay meeting. Ish. I'll think it's 10 no. Hello. Oh my god. No. I'm so tired. Too full calm. That's and then girls come in. Ngaze bangitshontshe. Kumele ngihambe at least nomuntu. Kwaze kwanzima. Ngiphatha ngakuseqedini. Genau, Ref.
Angithelela imoto sis. Okay. Ngi-WhatsApp inamba yami ilapho uyibhayo. Udinga imoto ngi-WhatsApp inamba yami ukuyibhayo. Zulay. Ya, ngise-live. Sengiqedile nge-meeting? Close. Linda. Patience. Okay, and ngayiyeka le ndawo bazoyithatha. So nje kumele ngiyoyiviwa namhlanje ngiphathe. Umuve nani? Ngizovela ngimuvele kule weekend. Yeah, kusasa. Manje sihola nini? Sihola kuleli viki angithi? Ngizovela Hello? sithi le mali yami umholo yonke final deposit. Mola mama kunjani? Ngiyaphila nami mawami. Uthetha noSimanga wakamlaba. Ngifonela ngila halfway on the JC at the Chipstein. Yes, man. No, bengithi angifonela. I'm calling just to give you a feedback on i-finance application ebekade siyenza la with uMenzi on i-Toyota Starlet Automatic. Yes, man. No, last yenze i-application yethu kuyona i-Starlet. But the only problem esinayo-ke ukuthi ayivumi kwi-Toyota i-Starlet. Also, thank you for sending us documents for a nominated driver. So we are still waiting for ibhanki manje ukuthi be-finalize bes-approve nominated driver, which is unyana wakho lo kade usendele izinto zakhe. So I'm not sure khona imoto la besenze kuyona 2025 i-Honda Amaze 1.2 Compatible automatic. I'm so tired, So guys. kuyona sikwazile ukuthi sitholele i-approval. Njani sinokudla? Deposit futhi enginayo ibaluni. Ngikhathele nje ngizonibuka nje. Bekade ngikhulumele phekwayo uMenzi. So i-installment esiyitholayo kuyona it's sitting at 5,157 rand. And then okuhle ukuthi ngeke require any deposits, ngeke require futhi. Indaba sanele ngikhathele. So we just waiting manje for ukuthi ibhanke bes-approve u-nominated driver, and then if once bem-approvile sesingakwazi ukuthi siqhubekele phambili simnikeze imoto. Yes, ngicela ukubuza ukuthi uMenzi mhlawumbe besekade ethumelile iy'thombe zayo imoto. Okay, no problem, man. Ngizocela nje ukuthi ekuphe zona iy'thombe la ku-WhatsApp. And then in the morning, as soon as ibhenki sebesinikeze i-go-ahead, ngizobe sengiyakufonela-ke ngikwazisa ukuthi hayi no, sesingakwazi ukuthi siqhubekele phambili. Uma la ngibona i-address nendawo nisemthatha. Oh, okay. Bengizofisa ukuthi imoto singidilivele yona ngalapho, or bengifisa ukuza ngala kuthina ngizothatha i-delivery. Ngirongani. Okay. Hayi nokufree nami ukuthi singidilivele imoto. Suke singeke sikucharge nje for lokho. Free Alright, no problem man. Ngizocela nje just ukuthi ulindele i-call yami ekseni. Once amabhenki eseqedile ngaleli cala leli loku-approve u-nominated driver, ngizobe sengiyakufonela-ke ngikwazise so that sizokwazi ukuthi siqhubekele phambili. Alright. Ngiyanibuka Amol, ngiyanibuka. Bye guys. Manje ukhuluma nabo. Ngilive. Mphathi uma ibhenki limnqaba nominated driver, nizokwenza njani? Somtshela phela angithi ngiyamtshela manje ukuthi it's condition to nominated driver approval. Hayi ukuthi ngithi kuqondile. Ngifuna ukuthola ukuthi mekuqonda uzoyithatha yini. Na. Okay. Lokho cha. Ayikho ka 350 imoto. Ka 350? Uba sure mfethu. Nje ama comments. Umama mfethu happy Bye, ngabe guys. amazing installment.